emagumbini amanomhlaba siyabingelela uDlamini lo osempumalanga. Mbuke lo khona ekhaya. Idlozi lakho malibe mhlophe, idlozi lakho malibe clean. Idlozi mbuke lona kuze libe mhlophe uyaligeza, kugezwa wena. Ukuthi bonke abantu basemzimbeni kuwena abahamba nawe basekhaya kini sikhoma makho babe clean, babe mhlophe. Bagezeke. Uzokwazi ukuba bakudosele inhlanhla yemali, eyomsebenzi, eyomendo, eyempumelelo. Uma idlozi lakho lingcolile mbuke khona ekhaya, izinto zihambe kahle empilweni yakho. Kuyadingeka umuntu usukume phansi ulungise impilo yakho, uzibheke uzifune ukuthi ngabe kubophephi kuvaleke kuphi. Ngeke ithi mina umuntu osaphila emhlabeni akwazi ukugive up. Njengoba usaphila usanikwe elinye ithuba, usanikwe ichance ukuthi usengazama kuzameke. Usekazama ukulungisa i-relationship yakho, ukwazi kwakha umuzi, ukwazi ukuthola umsebenzi, ukwazi mhlawumbe isithunywa sakho, mhlawumbe ithoka lakho, mhlawumbe amadlozi akho, uphumele empilweni, ukwazi ukuthenga imoto, ukwazi ukuthola isikhundla emsebenzini. Usengaphila wena ogulako. Kuleke onazo zisengakhwesha. Kodwa mbuke khona ekhaya, landelela ini inkinga yakho obhekana nayo empilweni yakho. Bakhona abafundisi, izangoma, inyanga, abathandazi. Zikhona futhi neziwasho zokuklina wena bunguwe bakho empilweni yakho. Ikhona futhi nemithi ongageza ngayo ukuze kulunge ini into zakho mbuke khona ekhaya. Nami nje ngiphethela ngidlozi emhlophe nami. Wegeza idlozi emzimbeni wakho elingcolile. Uzigeza wena uthi amadlozi asekhaya kithi, asekho mama, amadlozi ahamba nami, angimbathile, awabe clean, awabe mhlophe. Ikwazi bakho konke ekuyenzako yenzeke ivuleke ibe lula, ngibe nenhlanhla ngiphumele kuphi empilweni. Ungangcoli umzimba wakho mbuke khona ekhaya. Abanye bake balwa, abanye bake bagwaza abantu, abanye bake bangena ejele, abanye bake bakhipha izisu, abanye babe emingcwabeni. Kawuhlelo wangcoli because kunendawo uhamba khona mbuke khona ekhaya. Baningi futhi abantu osana nabo abehlukahlukene. Locksmith lo owehlahla uyafutha, uyageza. Ukwazi ukuthola umsebenzi, balikuthande, ufaka imali phakathi kuwo la locksmith, ufaka imali phakathi kuwo bese uyafutha, uyageza, uyakhuluma. uBlue Kilo uvula into zakho ezalokhwa, into zakho ezavalwa, uyafutha, uyageza, uyaphalasa. Mawukude ke mbuke khona ekhaya ngiyakubhosela ngeCourier guy. Eastern Cape, useThekwini, useJohannesburg, useLimpopo, whatever you are around South Africa, into zami ziyafika zihamba ngani ngeCourier guy. UseBloemfontein noma ngekuphi mbuke khona ekhaya ziyafika basho ekhaya ukwazi uyihlambulule, uyisize imali ukwazi imali kuyihlale impumelelo yaphambili. Nkosi kubusise geza idlozi lakho libe mhlophe kuzokhanya ini into zakho mbuke khona ekhaya. Ngayigeza impompi, igeza impompi uthi uyayivula ikhipha amanzi angcolile. Inkinga kuphi? Isedamini. Inkinga kuphi kuwe? Isedlozi.